Ispecial sethu sokubethela imoto esiqala nge-25 December sophela nge-1 January. Uma ngabe unenqola umuntu nemoto, imoto yabethela, imoto yabiyelwa. Ungaze ufakamise ikhanda imoto sebayijontshile abafana. Imoto yafana nomuzi, imoto yafana nomfazi, yabiyelwa. Uyipaka imoto yakho ngokukhululeka noma ungene emoyeni ngavala ngamafestela ungasabi usikonto ezothathwa ngaphakathi. Ngoba ninezini Nike vala amafestela kodwa bayitshontshe. Akufuneki lokho. Ufuna ukuthi imoto ukwazi ukuyipaka noma ngabe kuphi noma wazi indawo yakho ayiphephile kodwa unongena uphume. Imoto iyabiyelwa. Kuyakusiza ngani lokho? Yakusiza ukuthi imoto yakho ingatshontshwa kokuqala. Kwesibili yakusiza ukuthi ungagubudi ngoba abathakathi bayakwazi ukukuthakatha ngamavili emoto yakho. Kanjani na? Lapho khona imoto yakho ihambe khona bathatha umhlabathi wakho wona bakwazi ukuthi imoto igenqeke noma ishayise njalo ibe nenkinga hlala igula njalo. Uma ngabe imoto ayibethelwanga kube imoto ekuhluphayo, igule la igule le ngoba abathakathi bayohlela bakugadla ngayo uze imali liyimunya ukuthi engayifaki usebenzele emuva uzuyinyanya imoto yakho ngoba ikuthathele imali mhla namalanga athuku zonke. Kanti cha imoto ayinankinga abathakathi abakugadlayo. Ngakho ke moya ibethelile ayithakatheki imoto yakho babacala bathatha umhlabathi lapho inyathele khona ayikho into ezenzeka. Ake ungene engozini yemoto futhi angeke futhi imosheke njalo ngoba uyibithelile. Abanye bashayisa each and every week sakazoyazi amaphelele beat asabazi bayakwazi ukuthi uzawuvela ngeHonda emnyama uzavela ngeHonda emhlophe ushayisa njalo bangashayise bayakushaya imoto yakho njani inenkinga ngaleyo ndlela leyo. Uma ulungisa le part leso ufele ulungisa le part leso ufele imoto yakho inenkinga ngaleyo ndlela leyo. Mawupakile uhlala ushaya uvalo ukuthi bangayitshontsha imoto yakho awukwazi ukuba ngokukhululeka uyohlala uhamba uyocheck imoto ukuthi sesekhona ngamulele cha lalo buthongo obumnandi imoto yakho ibiyelwe imoto yakho ibethelwe. Imoto uyayibethela ngesithunzi sakho ukuthi umuntu bakathi uzoyitshontsha abone wena uhleli phakathi kanti cha awukhona phakathi. Ngaleyo ndlela leyo sithatha umhlabathi lapho unyathele khona namakhubalo sukuvusile kodwa phezulu kwenqola yakho. Abantu bamangala ukuthi hawu endoda uma sengikushiya ngaphandle emotweni ufike nini la endlini kanti cha wona dala uhleli la endlini awunamuntu lapha emotweni kodwa wona uhlala ukhona emotweni ngasonke isikhathi ngokwesithunzi. Number 2 umuntu yakho uyayibethela ukuthi umuntu makathi uzoyitshontsha umtholamile lapha ya ajemile abambekile abambeke impela ngokuthi ke manje uyambuza kuyini ukuthi uyayenza la sozobuza isinqumo ukuthi uyenzani ngayo. 3 umuntu yakho uyayibethela ukuthi umuntu makathi uyasondela shaya uvalo olujule kakhulu ashaya uvalo nje umuntu ashaya uvalo agcina ukuthi ngizoyithatha le ya manje uyathatha uvalo umketule angasondela nokusondela umuntu angasondela abantu abayize ukukhukhuli nabantu abafuna ukuyitshontsha. 4 umuntu yakho uyayibethela ukuthi engamiswa ndawo ungabi nemoto emiswa njalo nje wena uyamiswa imoto yakho noma ngabe una road block ayidlule imoto yakho ngamiswa njalo ngamiswa bakadlodlo lokho uyakwenza noma ngabe umuntu owenza umsebenzi obumnyama ngendlela ethile ukuze mabashaya idobhe and search wona ungatholakala bakudlulise imoto yakho ngamiswa nhlobo ngamisa total. Imoto yakho uyayibiyela ngandlela zonke ezahlukahlukene. 5 uyayibethela imoto yakho ngokuthi uyifake abomantindane abafana ke lawo. Lokho ke manje kuyenzeka ukuthi ukakhulukazi senze labantu abadala amatruck ukuthi bona nomantindane ukuthi noma ngabe unokhathele uhlelele iceleni ulale nomantindane ayishayele imoto ayishayele imoto mantindane uyokuvusisa ufikile endaweni ukuthi hey sesifikile vuka kodwa lokho ukwazi ukuthi kumele ukuthi mantindane lo adle kanye nawe mangabe uyadla naye umthengele ngabe uyaphuza naye umthengele wenze inkido naye ubungozi obukhona futhi ubungozi abukho bese udelela wena uma ngabe wena sofuna umantindane imoto yayibethela ngani ngomantindane ukuze ishayele yona kodwa ukulele eceleni. Indlela zokubethela imoto ziningi ngokuhlokahlokana kwazo singazibala ukuthi kushonilanga. Then siyibethele futhi imoto number 6 ukuthi engabonakali ivinishi ibikhona ipakile ukuthi engabonakali emehlweni womuntu wethu bubi engabonakali imoto yakho kodwa ibikhona ipakile kodwa engabonakali ibonwe yiso lakho lilodwa. 7 imoto yakho yayibethela ukuthi ingadrive umunye umuntu kodwa driver wena kuphela. Kanjani na ngokuthi umunye umuntu makathi uyayishayela ingavumi ingastart ihambe distance encane few meters not more than 1 kilometer few meters bese iyama tsi ime akufollow zena imoto istart hayi ngiyahamba yovese ifuna isandla sakho ngazi ukuthi ngithini ke manje lokho na uyakwenza ukuthi imoto angashayelwa umuntu ushayelwa wena wedwa. Ububi nobuhle bukhona konke lokho ngiyangokudalula ngoba kuzokushonelanga ngoba lokho bembala 1 nje ububi ngalokho ukuthi imoto akushayelwa wena kuphela. Ubuhle ukuthi imoto akanye ngitshontshe futhi umuntu sesemoto akaphathwa kwepermission ngoba uyoshayelwa wena kuphela. Ububi ukuthi ngelinye ilanga uzogula ufuna umuntu ozokushayelela imoto angeke akwazi ukuyishayela ngoba ushayelwa wena kuphela.
yabona that's why ngithi mina into enhle unobubi into embi futhi nobuhle angofihli ke mina ubuhle angofihli futhi mina ububi into zonke uyithatha ubazi ububi bakhona nobuhle bakhona bantu bakithi noma ngaya kuphi ayikho into enhle enganabo ububi ayikho futhi into enhle enganabo ubuhle ayikho into embi futhi enganabo ubuhle wengukuthi unibheya kanjani iqiniso melulazi ayikho kodwa ukuthi ungazivikeli ngoba usabububi ububi vele buhlala bukhona ngoba nawe kusebenza kwakho kuhle futhi kubi engani uyasebenza kuhle kwazi ukudla umndeni wakho kodwa bubi ngokuthi ungazi uyaphuma bakushaya ngenhlavu ungaze uphuma uthola accident hayi ukuthi wena kodwa itaxi oyigibelile inqolo oyigibelile udriver ashayele budedengu ngasabuye ekhaya yabona so ayikho into enhle ngalabo bubi ungabheki ububi kuphela ungabheki futhi kuhle kuphela bheka ukubili ungabi nentombi kuhle futhi kubi ubuhle bakhona kuze umuntu uzokutshela ukuthi imali yezipho imali yekhanda imali yeyani abakhamisa ngithela abahlala bafuna imali ububi ubuthini uzofa usawuthi ngoba ikhehla fanele lifini ikhehla lifini isabi ikhehla ububi bobuwa bentombi ke lo yabona yonke into enhle nobubi into embi nobuhle so ngizama ngokubonisa ukuthi yonke into enhle inobubi yonke into embi futhi nobuhle njengamacala ngithi there's no problem futhi no solution usibe inkinga usho ngone isixazululo